ayisekuwe laphaya uthi upropose ugeli wakho, ayifike lezi ezithwele zishaye iflita ayafaya ugeli wakho, ubone ukuthi lezi nemali zimthathile ugeli wakho gone ama-Ferrari, uyabona ubaseleke ukuthi shit, yazini ethengisa lento ebengimthengele. Ucabanga ama-gold manje, yabona ukuthi yazini, hhayi nami ngicabanga ukuthi ngahambe laphaya ngiyophanda i-gold. Uma uthi hla ufika kumaphiramidi, izinto zawo zama-Illuminati, uyafika laphaya mawuthi hla, hhayi nkosi yami, uyabheka idimoni, uyabona ukuthi yazini ngishaya ama-diamond abhawubha, uyajabula mawuthi hla idimoni livuke manje, yavuka lento othwele ngayo manje ukuthi hey, imali yami awuyithathi kuphela, wozala wena, wozala uthi 120 beliyeza lethi ungabaleki umuntu wami nginawe. Mangithi awukakajwayeli into zokuthwala, hhayi manje usujwayele ushaya ngenye i-big house, so yabheka uyibhozo uhamba ngama-McLaren, ufike uthi uyapropose laphaya and abakufuni ukuthi ujole nothwele ngala lifike lona .